Umuntu konethalente noma okanye okwazi ukusungula into ivele ngaye lento okuthiwa to establish, iyakhokhelwa ke lonto leyo. Niyakwazi lokho, angithi? Iyakhokhelwa lonto leyo. Therefore kunesitayela ke la esengisungulile okuyaye ukuthi mase ngiphakathi nomdlalo bese ngisiveza lesi sitayela, akaze sibe bikho ndawo, siqalwa yimi lesi sitayela. Ngenxa yokuthi ke nina abantu besifazane anisenayo lento yokuthiwa isimilo, anisahlali, seniyagcogcoma, ngiyasivikela lesitayela sami kuba ngingasizwe sesaziwa omunye umuntu, sekuthiwa ususikhombisele omunye umuntu kodwa usithole ngami. Sengiyadimanda ukuthi ma umuntu wesifazane kade enami akakhokhe. I'm too territorial for my belongings. Ewe, ngiyakuvikela kakhulu okungokwami. Okay, it's fine, seniyangizwa. Angifuni ukuthi siputshuke lesitayela ngephutha, ngizwe sekomunye umuntu sekukhulunywa ngaso ezweni lonke kanti angikhokhelekanga. Sengiyakhokhelwa na ukade unami. Lokho engikusho futhi ngiyakudimanda ukuthi ungikhokhele. Nilizwile igama territorial?